Weyo ukuze nishumayele ubukhosi balowo wanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Ngithe ngizokhumbuza lowo osekhohliwe ukuthi ungubani futhi ngizotshela lowo obengazi nanokuthi ungubani. I-identity ke bazalwane ibalulekile ngoba ikunikeza i-clear understanding yokuthi wena ungubani, ikunikeza i-direction kanye ne-motivation yempilo yakho. Hallelujah. I-identity ibalulekile bazalwane ngoba ikunikeza i-sense of belonging. Hallelujah. Ngoba sihamba sambe sifuna ukufitha in. Hallelujah. Kanti asizazi ukuthi singubani. Hallelujah. Uhambile ibanga elide ungazazi ukuthi ungubani. Wenzile amaphutha amaningi uhamba ungena ngoba uzazi ukuthi ungubani. Haleluya. Ubiziwe ke futhi nangamagama amaningi. Wawamukela wawenza wakho wazenza wena. Haleluya. Ngenxa yokuthi awuzazi ukuthi ungubani. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu niluhlangu olukhethekileyo. Haleluya. Niluhlangu olukhethiwe. Okusho ukuthi you are the chosen one. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Awuveli kukhethwe nje ume wedwa. Hey, Nkosi yami. Kodwa ukhethwa usesixukwini. Oh, Jesus. Hallelujah. Siyatolula. Jesus. Hallelujah. Jesus. Siyabona insizwa ezokhetha owesifazane. My God. Ukuthi amganga. Asuke khona emaningi amantombazane emahle. Kodwa ukhetha the unique one. Oh, Jesus. Ukhetha lo nale. Oh, Jesus. Hallelujah. Izwe lingakudefine. Liyadifinana vele. Likudefine ngepast yakho. Oh, Jesus. Likudefine ngebackground yakho. Kodwa namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi wena ukhethiwe. Oh, Jesus. Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi you are the holy nation. Ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi you are the royal priesthood. Oh, Jesus. Sibabazalwane endaweni yokuthi you are the chosen. Yeah. Hallelujah. Jesus. Ngithe mina ukukhethwa nje usequqabeni labantu abaningi. Bese babe bayakutobula nje kanjalo. Umuntu okhethiwe ke u set apart. Hey, Jesus. U set apart. Hallelujah. Yeah. Umuntu oqoqe okhethiwe u set apart, u different. Yeah. Special. Jesus. Wena nje uwedwa uzokhumbuza nje bazalwane lowo okhohliwe ukuthi ungubani. Hey, Jesus. U different ebantwini abaningi. U special wena. Hallelujah. Jesus. Okunye ukhethwa ku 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 kuyi honor. Hey. Phinde futhi ke kube i responsibility. Alright. Sikhishiwe ebumnyameni lisho njalo izwi kaNkulunkulu. Nithi nini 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 nowani owanibiza niphume ebumnyameni ningene ekhanyeni kwakhe okumangalisayo. Haleluya. Sikhishiwe ebumnyameni sangena ekhanyeni. Yes, God. It's an honor. Nalokuthi uNkulunkulu nje uyacabanga. Hey, It's an honor. Hallelujah. Jesus. I-responsibility yakho ila ekuthenini uyampraise uNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Umpraise kanjani uNkulunkulu? Hallelujah. Jesus. Umpraise kanjani uNkulunkulu? Ngokuphila impilo engcwele. Hey, Nkosi yami. Akukho okunye ongampraise ngakho uNkulunkulu ngaphandle kokuthi uphile impilo engcwele. Hallelujah. Bese sizondlula size ku kubupristi obobukhosi. Alright. Lisho njalo lezulu ele English bese lithi a royal priesthood. Yes, amen. Hallelujah. Mengabe uzwa nje into ethi royal, Yeah. isisibeka nje esithombeni ukuthi wena you belong to the king. Wena ungowasebukhosini. Hallelujah. Uyayibona nje leyo nto leyo ukuthi My God. wena ungakuphi. Hallelujah. Amen. Okusho ukuthi namhlanje wena you are a royal priesthood. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kunama qualities ke okuthiwa umuntu okuthiwa i-royal priesthood. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Une-charm, une-authority, une-wealth, une-freedom. Hallelujah. Yeah. Ebukhosini ke kunama rules akhona, kunama protocols alandelwayo. My God. Okusho ukuthi nawe mawumntwana kaNkulunkulu usebukhosini. Hallelujah. Jesus. Kunendlela ofanele uhambe ngayo. Oh, Jesus. Kunendlela Kunendlela ofanele wenze ngayo izinto. Hallelujah. Kunala ungena khona futhi kunala ungangeni. Oh, Jesus. Ngenxa yokuthi ebukhosini kunama-rules, kunama-protocols alandela. Jesus. Hallelujah bazalwane. Manje ke thina njengoba si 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 siyi royal priesthood nje sine access to uNkulunkulu. Hallelujah. Si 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 siyakwazi uku-approach usinikezwe le privilege yo approach uNkulunkulu through Christ. Hallelujah. Jesus. Ngizokhumbuza nje bazalwane loyo nje okhohliwe yena yedwa. Hallelujah. Nalowo ongazi. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Ukuthi yena ungubani. Hallelujah. Jesus. Eh, sithe mina sinenhlanhla ke thina ukuthi sinayo umoya ongcwele. Kuthiwa uzosiholela. Jesus. Hallelujah. Kwathiwa nalokho asifundise kona uKristu uza kusikhumbuza yena. Hallelujah. Jesus. Kodwa thina sihambe sahamba saba abantwana baNkulunkulu abahambe bemcimbi umoya ongcwele. Hey. Sifuna ukuphila ngendlela esifuna ukuphila ngayo. Jesus. Sihambe sikhohle ukuthi thina singobani. Hallelujah. Jesus. Hallelujah bazalwane. Jesus. Sizondlula ke bazalwane siye ku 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 ku- ku ku isizwe singcwele. A holy nation. Jesus. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. A holy nation. Jesus. Izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi ubungcwele kuyi-purity. Hallelujah and dedication. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Okusho ukuthi mengabe singabantwana basebukhosini noma siyilaba abakhethiwe uNkulunkulu Yeah. sifanele ukuphila impilo ehlukanisekile kuneye commoner. Hallelujah. Jesus. Commoners aphila impilo yawo kanti nathi siyisizwe esingcwele siphila impilo yethu le uNkulunkulu asinikeze yona. Jesus. Siphile ngayo. Hallelujah. Eh isizwe esingcwele siphila impilo ehlanzekile njenge holy nation ithi awuphili awuphili njengama commoners. Hallelujah. Yeah. And okunye kubizela ukureflecta uNkulunkulu. Hallelujah. Hey. Njengoba singabantwana bakaNkulunkulu sithi sinisiwe uJesu inkosi siyamthanda simele ukuphila impilo ehlanzekile. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Jesus. Sindlule futhi siye kubantu abazuziwe. Hey, Nkosi yami. My God. Special possession Ah, kaNkulunkulu. Hey, my, my. A special possession Ah, my God. kaNkulunkulu. my Jesus. A special possession. Oh, Jesus. Bazalwane ngazi noma ngiyangizwa yini. My Jesus. Special position possession kaNkulunkulu. My God. Hallelujah. A special possession kaNkulunkulu bazalwane. Jesus. Hawu bazalwane. Lento isisitshela ke ukuthi wena nje ungokunguwe ubelong kuNkulunkulu. My God. Hallelujah. Amen. Izimo ziyafika ngisho belong kuNkulunkulu futhi ayifani nezomuntu oyicommon. Hallelujah. Ayifani nezomuntu wangaphandle. Wena zithe zakho zibamba kodwa ubelonga. Hallelujah. Zithe zakho zibamba zithi zihlasela kodwa uyabelonga. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Uthi noma uthi uyahamba, hallelujah. Endleleni uthi uyaqhuza kodwa you belong somewhere. Hey, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Amaphutha amaningi ayenzeka endleleni kodwa you belong somewhere. Oh, Jesus. Hallelujah bazalwane. Izwe lithi lingakakubizi ngokuyikho akunendaba. Bengakubiza ngalento eyiyona noma bekubize ngezulu lakho. Lithi izwi laNkulunkulu phela owakudala kuyendlula bheka sekulokusha. Jesus. Akunendaba basangakubiza ngezulu lakho. Akunendaba basangakubiza nge-background. My God. Kodwa namhlanje nje iyodwa. Hallelujah. Jesus. Into ukuthi yazi ukuthi wena ukhethekile. Oh, Jesus. Yazi ukuthi wena you are the chosen one. Oh, Jesus. Yazi ukuthi wena ungowasekhosini. Oh, Jesus. Yazi ukuthi you special possession. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Bazalwane. Ubiziwe ngamagama amaningi. Hallelujah. Jesus. Bakwethile. Hallelujah. Bakwethile ngendlela oyiyona. My Jesus. Kodwa namhlanje unalento man. Hallelujah. Unalento yebelonging. Oh, Jesus. Ngifuna ukutshela lowo besekhohliwe. Hallelujah. Ukuthi unebelonging, unekhaya. Hallelujah bazalwane. Sometimes kuyenzeka ukuthi ulahlekile ukhona ngaphakathi. Hey, Hallelujah. Zikhona inhlungu nezimo ezikwenza ukuthi ulahleke bese ulahlekelwa ukwazi ukuthi wena ubani. Ah, Nkosi. Ngifuna ukuthi nje buya. Hallelujah. Uluhlango olukhethiwe. Jesus. Hallelujah. Uluhlango olukhethiwe isizwe singcwele. Hallelujah. Uyisizwe singcwele. Uluhlango olukhethekileyo. Hallelujah. Hallelujah. Ungowasebukhosini wena. Hallelujah. Angazi ukhona yini ongizwayo bazalwane. My God. Angazi noma lo ngisho kuyo uyangizwa yini ukuthi uluhlanga olukhethekile. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus. You know sometimes kuyenzeka ukuthi awazi ukuthi ungubani. Hallelujah. Kwesinye isikhathi awazi ngisho isibongo. Hallelujah. Kwesinye isikhathi awuzazi nokuthi ungowaphi. Kodwa namhlanje sokutshela ukuthi unekhaya. Hallelujah. Ngifuna ukuthi unekhaya. Oh, hallelujah. Unekhaya namhlanje. Ukhethiwe namhlanje. Hallelujah. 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 Ungakhethiwe kaJehova. Ungakhethiwe kaJehova. Ungakhethiwe kaJehova. Ungakhethiwe kaJehova. Ungakhethiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Uyabona lento bazalwane ye-identity iyawuhlupha umoya wami Yeah. ngoba silahleka siphakathi endlini kaNkulunkulu. Oh my God. Silahleka sikuyi kingdom kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba kwesinye isikhathi sikuyi kingdom kodwa sihambe sibe namazwi amaningi akhulumayo ngathi kube sesiyacima leli likamoya ongcwele okufanele lisinike i-direction yokuthi la ekhaya siphila kanjani. Angisho e-Unceasing Fire kodwa ngisho kwi-kingdom kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Sihamba hambe sikhohlwe bazalwane ukuthi thina singobani. Kwesinye isikhathi ngenxa yezimo esidlule kuso sihambe sikhohlwe ukuthi singobani. Hallelujah. Kodwa namhlanje ngifuna ukuzothi nje you are the chosen. Hey. Yeah. Ah, Angazi yeah. bazalwane, but you are the chosen. Yes, Lord. Yeah, Lord. Yeah. You are the holy nation. Jesus. Hallelujah. My God. Iyangikhathaza le nto bazalwane ngoba ngiyazi ukuthi khona olahlekile.